Uyabona uma uxabene nami usathoyilethe kule toilet leli libuqamama nezindlu awukwazi kwena ukuthi ukuphepha into eqhelelene nawe nje kude kabi ukuphepha kuwena awukwazi ukuthi ungafika uxabane nami uqede futhi ungabi netoilet elisendlini hayibo ngakwenza kanjani nje kodwa ungakuyenza lento leyo ungafika uxabane nami nje uxabane noHadebe lo nesikiti lo nento zakhe emva kwaloko wena ube netoilet leli le ngase ngathi leli libekwe kude mase uthi wena uphephile ngokwanele akukwazi yenzeka lento le wowazi uma uxabene nami nje unetoilet lakhe elisendlini awuzuphuma namanzi awubasichitha eminyango wachitha la endlini amanzi awukulokhu kugcwaluza eminyango ngoba phela uzafika ukwenze lokho uqede futhi uyophumela eminyango uxabane nami uqede uyophumela eminyango nje ukuthulakala hayi kwazi ukwenzeka lokho ngithi mina ngane zakwethu uyabona ningisize ungabothi into uma yenza ukuthi uyayenza ukuthi yenzela umuntu ngoba usala wedwa enkingeni ngelinye ilanga angazi noma iyazwakalani lento angeke ngithi ukuyihlakadla kancane lenkulumo ukuthi iyangalaphi le iyakhona uyabona kwathi ngelinye ilanga yazathi ezinye izinsizwa uyabona ke manje asihambeni sojimani ngathi usho kanje bathi asihambeni sojimani hayi sakhokha imali yokujima lapha ejimini kwadlula mhlawumbe insuku ezintathu nganikela khona mina ngihamba ngedwa ngaleyo mini ngifaka i-tracksuit yami angiyazi ukuthi kwakuyiyani le tracksuit kodwa nje yayilokhuzana yayimasomi kahle kahle le tracksuit angazi ngangiyithathile ngihamba ngonyawo phasi ngiphethe isigubhu sami samanzi ngase ngiphatha nethawula lami ngaligaxa la ngiyafika ngathi ngoba angiqale ngishisisa umzimba kuqala ngiqale ngigibele lapha kulesa sithebe lento leyo yokugijima mina ngempela ngayiqonisa ngase ngiyikhuphula phezulu ngase ngihlaba ngejubane kunamantombazane lawa amahle amantombazane enkulunkulu wami la ekhaya ngoba uyabona amantombazane iwona asaza silimazisa beka indlaba wena uzwe kahle ayingigijima kunamantombazane amathatha lokho engibhekile engicumele asuka ngiphinde ngiyikhuphule ilokhuzana isipidi ithi ukukhuphuka kakhulu ngithi ukuhlaba kakhulu ngejubane hayi ke emva kwalokho ayingayivala lento le ngase ngithi mina ke angeke ngiye laphana kwi-punching bag ngakhombisela amantombazane amagalela ami nobungozi bami uthi bungakanani thema ngifika ku-punching bag ngase ngivala ngifesa ngithi kodwa kona ase ngikhuluma ngamakhuthu voice kahlanu qu suka ngabe ngishona ngaphasi kuyona i-punching bag kahlanu futhi ngathi vu ngathi ngiyaqalaza sangibhekile lamantombazana ngaphinde ngasho kabili ngathi vu ase ngisuko lapho ngafike ngayothatha isigubhu lesami samanzi ngathatha nethawula lami ngaphuma ngagoduka angisasho phela manje ukuthi ngilimele manje akusalula ukuthi manje ngibashele lamantombazane ngoba phela bengibhekile lamantombazane ukuthi sengilimeleke manje kanti ngilimele lokhu kwangempela hey wemadoda hey amantombazane asaza sibulalisa mina i-punching bag ngiyishaye kabi ngayishala ngaphasi le ngathi kufakwa khona amatshe angazi noma kwakucushwe mina noma kwakwenzeni leya punching bag ngeke yayiqine kakhulu lapha ngaphansi ngezwa kodwa mangishaya kwesibili ukuthi ayinganganami lento le wadla ukuthi phela ngibhekile amantombazane ngeke ngisayeka phela lento engiyenzayo manje sifuna kuhlale sengiqhubeka ngoba sengibakhombisile amagalelo ami ngoba ngathi vu ngawabheka amantombazane angibona ngicumele ngasho lokho kabili okusekusele uNkulunkulu wami kanti ngiyelimele ngathi ngiphuma nje ngabe ngigoduka ngifika endlini ngathi ngifika endlini unyawo seluvuvukele lungaka lapha phezulu kwalo unyawo lolu uNkulunkulu wami ngabe ngilithoba ngakusasa lakulabeke ngani phansi ngizange labeke unyawo phansi ngakusasa kwaphoqa ukuthi ngiye kudokotela ngafike ngamchazela wathi kwenze njani Hadebe wangifaka ku-x-ray ngamtshela ukuthi hayi ngilimele lana wayesefaka ngifaka ku-x-ray wangiphopola wathi ithambo lichachambile la phezulu uthi ugxotshwe yini ngithi mina ngigxotshwa kayilutho bengisejimini izolo kanti ngishaya i-punching bag ngizayishaya kabi ngiyishaye la kule ndawo leqinile leli ngaphansi wathi bawungezwa wena Hadebe ngithi mina ngizwile kodwa ngingabe kunamantombazane bengibhekile bengeke ngisayeka ngoba phela mina bengiyiqalile lento bese funa ngiyiqede manje ngibakhombise futhi nobungozi bami enginabo kodwa yabona Hadebe uthi nisazafa nibulawa amantombazane kanti hayi ngiyabona dokotela ngiyaxolisa
wathi nangelinye ilanga ngoba wenzela amantombazane nami sengiyacela ngamngane sikamkhulu ukuthi ungabe wenzela amantombazane ngoba usala wedwa enkingeni. Hey, lapha nje ubheka kodwa ngeke khona into ababeyifakile la ngaphasi ngoba ngathi mangiqeda nje ukushaya amagudu uveyisi asuka ngase ngithi angibakhombisa ukuthi nangonyawo ngiyingozi ngathi mfu ayizwa ngezwa kuloko kwesibili kodwa sengishaya lokho kwesibili ukuthi njengishala ngaphasi ukuthi lento lingaphezu kwamandla ami kodwa ke manje naka ngoba current situation abantu bakhona I need to continue suka qadile phela into kanje ngibuye ngixaphune nasesingisini ngifahla kodwa madoda hey uyabona ngale yamini kwangathi amehlo angathi uyabona ukwabona amehlo angathi anamaglasi la emva kwaleyo ngozi leyo yami yokushaya kanjalo ngaqede ngasumayelela amantombazane ngavalelisa ngaphuma ngumuntu ohambayo kwangelula ukuthi ngiwatshela phela amantombazane ukuthi hey sengidlimele manje ngishaye kabi lento ngayishala ngaphasi uNkulunkulu wami wathi yabeke lo ngane zakwethu lo nesikidi lo sedayisa ngenkukhu zamaqanda kuwo lo nyaka abalokho bembhedela ngale nkampani yami madoda ngazi into engizayithini noma kufanele ngize ngizibulale mina kuze babone ukuthi le nkampani lena ukuthi ngiyifuna wathi yabeke lo walinyazwa amantombazane ejimini ethenzela wona amantombazane kanti angazi ukuthi ngizozilimaza madoda hey umuntu dokotela wathola ukuthi ithambo lichachambile yini ukwenzela abantu ngabo lingani banizela abantu ngane zakwethu hade yabokelo amen.